Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 180 inkosi kusiphakama kwebala. Wozani lonke izizwe, eselibasiwe wozani
Asibonge. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhla sithi ngabe isizwe esimnyama singamaHebheru. Ngabe isizwe esimnyama singamaHebheru. Incwadi kaHosea 4:6 ithi abantu bami bayabhudiswa ngokweswela ulwazi, njengoba ulwenqabile ulwazi, nami ngiyenqaba ukuba ube ngumpristi wami. Ukhohliwe ngumthetho kaNkulunkulu wakho, nami futhi ngiyakubakhohlwa abantwana bakho. Amen. Kuhlaleni kwami nabantu abamnyama ngithola ukuthi abanalo ulwazi ngomlando wesizwe sabo. Kodwa okukhulu kakhulu ukuthi abazi ukuthi abazi. Abafuni futhi nokwazi. Kunalokho bagcina bebe ngabantu abaphoqa wena owaziyo ukuba wamukele ukungazi kwabo. UMahubo 83:2-5 ukuthi ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela, nabakuzondayo bayakuvukela. Ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabantu bakho, bathi wozani sibaqothule, bengabe besaba isizwe, negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Amen. Lesi siprofeto senkosi uDavide sijule kakhulu ngoba senzeka kusasele mhlawumbe 1,000 yeminyaka singakenzeki. Kodwa kwagcina kwenzeke lokho umprofeti owakusho. Kunabantu ke abaya badaze inkani, bakhulume noma yini ngomlando wesizwe esimnyama. Angazi ukuthi bangaki esizweni sakithi abake bajule ngalesi siprofeto esithi ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho, baceba ukulwa nabantu bakho, bathi wozani sibaqothule, bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli, bengabe besalikhumbula. Ngazijwayeza ukufunda kwasebuntwaneni bami, kodwa ngingafundi wona ama-novel. Angaze ngiyifunde i-novel, angaze ngiwafunde futhi ama-fiction empilweni yami yonke. Kodwa ngiyaye ngifunde into engumlando, nenginika ulwazi ngezinto ezikhona nezake zabakhona. Uma sekuza enkolweni, ukuze ngithi into ikhona, ngaqale ngayilandela ngokwezemoya, spiritual knowledge. Uma sengine spiritual knowledge yaleyo nto, bese ngiyilandela ngokomlando, historical knowledge. Angaze ngibone lolu lwazi lushayisana. Njengamanje sesinama-DNA test okuyi-scientific knowledge. Kodwa umuntu ongazi lutho nonenkani yokwamukela okufundiswayo uvele ephike ngisho into esiyithole i-DNA.
ngake ngafunda enye incwadi lapho abantu abamhlophe bezomlando, ama-historians, kodwa bephika bema ngezintaba ukuthi isizwe samaLemba sinzalo ka-Israyeli. Bethi ama-Israyeli abantu abamhlophe. Ngakho-ke akwazi ukuthi umuntu omnyama engazalwa kanye nomuntu omhlophe. Kwenziwa ama-DNA test benekholo elikhulu lokuthi bazowabamba lamanga abantu abamnyama. Ingakenziwa i-DNA test, omnye umlungu wayebeke isithombe somlungu nomuntu omnyama ndawonye. Lo mlungu ehleka ethi kakwazi ukuthi u-Israyeli owayethi ngokwakhe umuntu omhlophe engazala umuntu omnyama. Ehleka lo mlungu. Kodwa kwaba isimanga ukuthi uma sekuya kwi-DNA test, i-DNA yafike yathi u-Israyeli okunguJakobe bangumuntu omnyama. AmaLemba iwona ayinzalo kaJakobe. Amen. Engakuthanda ngalama historians kwaba ukuthi babonisa ukuthi baneqiniso, ngoba abazange benza ubukhonyosi, kodwa kwaba yibona abathi lento ebebethi bayayazi ayikho. Bedlulela phambili benza i-DNA test yamanigro namabantu ngoba sebefuna ukubona ngempela iqiniso. Bathola ukuthi njengamaLemba, amabantu namanigro inzalo kaJakobe. Amen. Kodwa umuntu ongazi lutho nongafuni ukufunda umuzwa ngoba ephikisa ngisho i-DNA test evuna yena, eme ngokuthi ngoba yena ubazi ukuthi lento imi ngendlela abecabanga ngayo, i-scientific test ayisho lutho, okuyikho ilokhu okwaziwa. Sengibalalele kakhulu abantu abangazibutho ngomlando besizwe semnyama. Okokuqala ubona ngokuthi uthi ukhuluma ngamaHebheru, isizwe esadaleka ngo-1647 BC, sanqotshwa okokugcina ngo-7 AD, bese yena ezokuphikisa ngesizwe sakwaZulu esingakayiqedi ngisho iminyaka engu-200 sabakhona. Okusetshenzisweni amaHebheru njengoba kade esho udokotela saqala ukuba khona ngo-Abraham, kodwa inkolo le esikuyo yaqala ngoMose ngo-1647 BC. Bese uyazibuza ukuthi ngizokhulumani nalo muntu ngoba ngendlela ongazi lutho ngayo nongazi ukuthi akazi, ukuchitha isikhathi ukuphikisana nawo. Kusukela kwabanezimpi zenkosi uShaka, ezinye izakhamuzi zabaleka kwaZulu zaya kwamanye amazwe njengoSoshangane nabanye. Lapho abazenza khona baba isizwe, bagcina sebenolimi lwabo olungaseyiso isiZulu. AmaNguni kwakuyisizwe esisodwa esaba khona mhlawumbe kusukela ko-1500 AD, angazi. Kodwa namuhla sesizizwe eziningi ezikhuluma izilimi ezahlukene. Njengamanje asazi ukuthi abaNguni babekhuluma lulimi luphi, ngoba amaZulu, amaXhosa, amaSwati nezinye ekuqaleni babe yisizwe esisodwa
esikhuluma ulimi olulodwa. Manje-ke isizwe esaqedwa eminyakeni yo-70 AD ngokuthunjelwa emazwenikazi naseziqhingini ezahlukene umhlaba wonke, asikwazi ukuba ngabe sisakhuluma isiHeberu, asikwazi. Kodwa ngenxa yokuziqhenya ngalolu limi lwesizwe sikaJehova, zisekhona izizwe ezimnyama ezisakhuluma isiHeberu, njengoba sasinjalo. Mina sengake ngahlangana nabantu abamnyama abasala ePalestine emva kokunqotshwa kwamaJuda. Laba bantu bahlala ezintabeni angeke uzwe kukhulunywa ngabo. Okwababuhlungu kakhulu kimi kwaba ukuthi bathi ama-Arab abahlukumeza ngaphezu kokuba wona ehlukunyezwa ngamaJuda, lawo ngamaJuda asikhona. But kwamanje uthiyele lo mHeberu, thina silwela ama-Arab ahlukunyezwa ngamaJuda, kodwa asinendaba nabantu bakithi abahlukunyezwa ngama-Arab ezweni labo. Bona basezigqilini, bona basezigqili zama-Arab. Ngisho ukuthini uma ngithi into ngiyaye ngiyifune spiritual? Sasinomprofeti u-Isaiah owayephila kusukela ko-1865 kuya ku-1935. Lo mprofeti ezintshumayelweni zakhe, njengentshumayelo yaseRosbom, wakubeka ngokusobala ukuthi uDeuteronomy 28 ukhuluma ngesizwe esimnyama. Kodwa umprofeti wayengakaze esibone. Yiko ngithi ukukhuluma kwakhe kwakuspiritual. Uma eqala eshumayela umprofeti uthi, ninake enduka senza ngakhona, hlolisisani enikufundayo nizwise, ningakhonzi izitha zenu akhuluma ngazo uJehova kunina emandulo. Wathi uyonilethela isizwe sakubo. Deuteronomy 28:48. Wathi uJehova kuleso sizwe niyakukhonza izithixo zemithi namatshe. Kusho umprofeti a combative. Le ntshumayelo inde, kodwa lapha ngiveza ukuthi umprofeti wakucacisa ukuthi uDeuteronomy 28 ukhuluma ngokhokho. Kuhlabelelo 74:4 uShembe uthi imbangi yokusa yomndeni kaJuda ibasindisile abaningi, kodwa ningisindisi. Kulesi sihlabelelo umprofeti uthi yena uvela endlini kaJuda. Ngalesi sihlabelelo umprofeti wabe efakazisa ukuthi thina maZulu sinzalo yendlu kaJuda. Kuhlabelelo 77:4 uShembe uthi ningabe njengoyihlobenu ababulala abaprofeti abathunyelwa kubo. Nakulesi sihlabelelo uShembe wayefakazisa ukuthi siyinzalo yesizwe samaHeberu, ngoba amaZulu akazi lutho ngabaprofeti esizweni sakithi. Ngakho-ke abakaze babulale umprofeti. Kuhlabelelo 106:7 sithi imikhosi edumileyo yabapostoli yabafela izwi lakho, ize phakathi kwakho ukuphakama, ize ukudumisa uJehova. Amen. Umbuzo uthi njengamaZulu abapostoli bakwaJuda
bayobe bazokwenzani ukuphakamela uma singayiyo inzalo yamaHebheru, uma singayiyo inzalo yamaJuda. Kuverse 16 womthandazo weSabatha uShembe uthi, ekushawokeleni kaJehova ekudubeni kwethu emthethweni wakhe, wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe, njengoba singabantwana bakhe kakade. Njengehlabelelo esithi sabulala abaprofethi, njengesizwe samazulu, sahlangana phi abaprofethi, sahlangana noJehova. Imiphi imithetho kaJehova esahlubuka kuyo? Njengoba ethi uShembe sahlubuka kuJehova, sahlubuka njengamazulu. Kusobala ukuthi uShembe ukhuluma ngesizwe samaHebheru lapho ethi wasibuyisela kuye ukuba sibuyele sibe ngabantwana bakhe, njengoba singabantwana bakhe kakade. Ngibala izinto ezimbalwa lapho umprofeti wayesho ngeqholo ukuthi ithina isizwe samaJuda. Ngingazi-ke ukuthi uma umuntu engumNazaretha ephika ukuthi singamaJuda, umNazaretha umphikisa kanjani uShembe? Kodwa inkinga ekhona ukuthi abanye bamphikisa bazi, kodwa iningi labo baphikisa bengazi, ngoba ngisho into abayifunde esihlabeleleni abayazi, ngoba abafunda with understanding. Inkinga ukuthi omunye umuntu uphika into ngisho eyibona ukuthi iliqiniso, kodwa bese ethi mina angisoze ngavumelana nesitha sayo, noma esikushoyo kwashiwo ngubabamkhulu anginendaba. Ukugcizelela ukuthi siyinzalo kaJakobe akugcinanga ngobabamkhulu, kodwa ngelinye ilanga ibandla lasePhakameni nelaseBuhleni babe banga igama lomkhulu lamaNazaretha phakathi kwaseBuhleni nophakathi. Ingilosi yabe isithi, ngiyabezwa nje laba ababanga ikomkhulu ezulwini, noma ikomkhulu phakathi kwaseBuhleni nasePhakameni. Kodwa ezulwini umuzi omkhulu noma ikomkhulu la emhlabeni nakwasezulwini seJerusalema. Kuza isikhathi lapho okothi uma abantu sebeyazi indaba kaNkulunkulu, njalo ngonyaka amabandla omhlaba wonke uyohlanganela eJerusalema ukuyokhonza uJehova njalo ngonyaka. Le nkulumo ayizange yehla kahle kimi. Ngazibuza ukuthi thina sihlanganiswa yini neJerusalema, kodwa angaze ngasho lutho. Kodwa kuyangiphatha kabi lento ukuthi yini ehlanganiswa neJerusalema. Ngathi iJerusalema into yabelungu. Ngelinye ilanga ingilosi yavele yakhuluma yaqonda, yathi amaJuda ngabantu abaningana, wena nje uyinzalo ngaphansi kwendlu kaJuda. Siqonisa yini? Yangethusa kakhulu inkulumo. Ngaqala lapho ukwenza ucwaningo ngomlando wesizwe samaHebheru, ngoba ngazi ukuthi ingilosi angeke ilikhulume iphutha. Noma kunjalo, kodwa nganginenkinga yokuthi abantu abaningi babe ngakholwa nokuthi ingilosi ikhona. Le ngilosi kangakanani-ke
ukuthi ngifakaze ngento bonke abantu ababeyithatha ngokuthi iy'ndodana. Kodwa kwenzeka isimanga ngoba ngathola ukuthi wonke umuntu usenocwaningo ngesizwe samaHebheru ukuthi yithina lana. Ngenkathi nje ngithi nami ngenza ucwaningo kwaveleka ukutholakala bonke abantu basebecwaninga ngabo. Le nkulumo yayisigcwele ezinkundleni ikhulunywa ngabamnyama nabamhlophe befakaza ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama. Kungani amaHubo 83 kuthi baceba ukulwa nabantu bakho bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama likaBas-Israyeli negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Ngesikhathi isizwe sakwa-Israyeli sisahamba noJehova, asikho isizwe esasimelana naso. Kwagcina kudume ezizweni zonke ukuthi uNkulunkulu wama-Israyeli akamelani nasizwe. Abezizwe babazi ukuthi isizwe sakwa-Israyeli sinemithetho esiphila ngayo, okuyaye ukuthi uma singasayigcini lo nkulunkulu waso ashiye, bese lezizwe zikwazi ukusehlula. Zakwazi lokho zizwe ngoba babhalwe phansi. Abezizwe babazi ukuthi ukunqotshwa kobukhosi bakwa-Israyeli ngama-Asiriya kwakungenxa yokuhlubuka uJehova. Babekwazi ngoba bakubhaliwe uMose. Manje ukuze lesi sizwe basinqobe okugcina, kwakufanele ukuba basisuse uNkulunkulu waso. Kodwa lokho kwangalula ngoba kwakuyothi njalo ekuhluphekweni kwamaHebheru bese bebiza uNkulunkulu wabo ukuzobalwela bese uyabaxolela abuyele kubo. Ngoba babefundile futhi ukuthi uNkulunkulu oxolela. Yinye into eyayingenza ukuthi amaHebheru anqotshwe unomphela, ukuthi kwenziwe inzalo yabo ingayazi imvelo yabo, ikakhulu ukuthi bayinzalo ka-Israyeli. Yikho ukuthi bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama lika-Israyeli lingabe lisakhunjulwa. Njengoba namanje asazi ukuthi asikho isizwe sakwa-Israyeli, noma siyisizwe sakwa-Israyeli asizazi. Ukungazi ukuthi bayinzalo ka-Israyeli kwakuzokwenza ukuthi ngisho ekuhluphekeni kwabo bengakwazi ukuthi Jehova uNkulunkulu kakhokho wethu u-Israyeli silapha. Ngoba u-Israyeli seqedile. Kwakubalulekile ukuthi abezizwe basinqobe ngokusenza singazi ukuthi singabantwana bakajehova. Ngakho-ke asingamkhonzi uJehova ozosenza ukuthi singanqotshwa njengesizwe. Ngiyakuphila. Abamhlophe benza ukuthi asingazi ukuthi singabantwana bakaJehova. Ngoba uma sesingazi ukuthi singabantwana bakaJehova, noma sehluphekile ngeke simbize uJehova. Njengoba namanje asimbizi bese siyanqotshwa. Kodwa bakwenza kanjani lokho? Ngempela-ke bakwenza lokho. Ngo-70 AD kwaba nempi yamaRoma namaHebheru.
ngaleso sikhathi amaHebheru ayesaziwa ukuthi bangamaJuda. So ngenkathi amaRoma enqoba amaHebheru ayazi ukuthi angamaJuda. Kulempi amaJuda anqotshwa enqotshwa amaRoma ayesewenza izigqila angagcina ngalokho kodwa amaRoma esebanamaCretes ngawo ababechitha inkolo yamaHebheru. Sekaningi ngikhuluma ngalokho ngalamaCretes ukuthi amaCretes ayebalekile ukuthi amaHebheru esuswe enkolweni yawo enkolweni noJehova ngoba uma benele inkolo bazobanqoba. Babe sebephoqa amaHebheru ukuthi alandele inkolo yamaKristu abangayilandeli bebulawa. That's what happened. AmaJuda amaningi abalekela eSouth West Africa. Sebese West Africa abanye emva kwesikhathi ababange besazi ukuthi bangamaJuda ngoba base beyizigqila ezaziwa ngokuthi ngamanigro. Abazange babuye bazi ukuthi bangamala, abanye babuye bangabazi ukuthi babe ngamaJuda. Ukuthi nika ngesiLatin kusho ukuthi black. Kwabe sekunezwe lamaHebheru eWest Africa. Leli izwe lalibizwa kuthiwa iNegroland, okuyizwe lamanigro. Namanje leyo map ikhona enendawo ebizwa ngokuthi iKingdom of Judah. NekaNaftali okuyinzalo kaIsrael. Uma uthi uyalandela ukuthi iKingdom of Judah izofunani eWest Africa, impendulo ithi bafuduka besuka ePalestine. Umlando uthi abanye banqamula iSahara Desert noma iDesert Sahara baze bafika emzansi neAfrika. Labo abezizwe base bebabiza ngokuthi ngamaBantu. Lokhu kubizwa ngamanigro namaBantu kwakucishwa igama lemvelaphi yabo ukuthi bangamaJuda noma bangamaHebheru. Kodwa uma usufunda izincwadi zomlando iningi lazo ezibhalwe yibo abamhlophe ubonisa ngisho imizila abamnyama abayithanda besuka enhla nezwe ePalestine bebalekela isizwe samaRoma. Kunezincwadi ezichaza kahle ukuthi eminyakeni yo-1850 amaZulu ayaziwa ngokuthi ngamaJuda. Nengonyama yamaZulu inkosi uZwelithini ngake ngamuzwa ekhuluma ngokuthi amaZulu angamaJuda. Yikho usiko lwethu oluningi utholakala eBhayibhelini. Lokho kakhuluma ingonyama inkosi uZwelithini. Ayikho into eyinkinga njengokuthi ufike ungazihluphi ngokufunda kodwa bese uphikisa izinto ezifanele wena ungafundile ungazoyifunda lutho ungafundanga lutho bese kuthi into ecwaningiwe uyathola iqiniso wena ukusuyiphikisa. Kwi-Afrika yonke Ethiopia kuphela izwe elingakaze libe ngaphansi kwekoloni yabamhlophe. Kodwa akekho umuntu omnyama engengimuzwe esihlupha ngolwazi lokuthi
kwenzeka kanjani ukuthi iTopiya yona yodwa ingaba yikholoni yabamhlophe? Isizwe samaRoma sazinqoba zonke ezinye izizwe nezimhlophe, sasesibizwa ngokuthi i-Roman Empire, kodwa sehluleka sanqama ukuthi sinqobe izwe laseTopiya. Iningi lethu alazi ukuthi iTopiya yona yodwa ineBhayibheli elihluke kakhulu leli Bhayibheli esisifundayo. AmaRoma ehlulwa iQueen yaseTopiya ukuthi izwe laseTopiya lilokhuze linqobe. iQueen yaseTopiya lisizwa uNkulunkulu, kodwa abantu abamnyama bayazi ukuthi ukuthi iTopiya ineBhayibheli layo. Abantu abamnyama bayazi. Leli Bhayibheli linezincwadi ezingu-88 kanti elethu linezincwadi ezingu-66. Leli Bhayibheli linezincwadi ezinjengencwadi ka-Enoki, incwadi uJubhili, i-Shepherd of Hamas. Siyayazi i-Shepherd of Hamas. The Book of Adam and Eve. Siyayazi incwadi ebizwa kuthiwa i-Book of Adam and Eve. Okuyizincwadi ezinokuhlakanipha okujulile kwezomoya nangezimangaliso zezulu nezomhlaba nezezingeniso, nokuthi umuntu uyophela kanjani. Yonke leyo nto uyithola ezincwadini zaseTopiya, iBhayibhelini laseTopiya. Leli Bhayibheli liqukethe izinto ezinkulu esafihlelwa zona ngokukholwa okwehlukile kulokhu kwaseRasta. Kodwa leli Bhayibheli lenqatshelwe ukufundwa enkolweni yobuKristu. Asivunyelwe ukuba sifunde lelo Bhayibheli. Kungani amaTopiya enaleli Bhayibheli eliphethe yonke iTorah nezinye izincwadi zeBhayibheli, uma iBhayibheli lingabhalanga ngabantu abamnyama futhi senqatshelelwane ukufunda? Umbuzo wami uthi, uma ngabe iBhayibheli lingabhalwa ngabantu abamnyama, kwenziwa yini ukuthi iTorah ibe seBhayibhelini lamaTopiya ongabantu abamnyama? Zonke lezi ncwadi esinqatshelwe ukuyifunda njengo-Enoki, kwenzeka kanjani ukuba zibe seBhayibhelini laseTopiya ngoba iTopiya ingabantu abamnyama? Isizwe simnyama ngokungafuni semukela noma yini esiyitshelwa isizwe simhlophe. Ngisho leyo nto ingacaca kanjani ukuthi ayisilona iqiniso? Ababheke ubuqiniso baleyo. Umhlophe esethena lento ingena nomuntu omnyama usizo. Kunesizwe simhlophe esizibiza ngokuthi singamaJuda. Yebo, siyavuma ukuthi singamaJuda ngokwenkolo, noma le nkolo ingafani ncamashi nenkolo yokhokho bethu, kodwa abasiyo inzalo kaJakobe. Yikho bebizwa ngokuthi ama-Ashkenazi Jews, ngoba bayinzalo ka-Ashkenazi okhona naye eBhayibhelini njengoShem. Sake sachaza ukuthi eminyakeni yo-700 AD inkosi yamaKhazars uBulani wathuma isizwe sakhe eBhabhiloni ukuba siyofuna inkolo ehlukile kweyobuKristu neyobu-Islam, ngoba zombili lezi zinkolo zaziwa.
ngakho-ke le nkosi ingafuni isizwe sayo sibe kulesi simo. Lokhu kubonisa ngokusobala ukuthi i-Jewish faith yama-Ashkenazi intsha ngisho enkolweni yama-Muslim. Ngiyakuzwa lokho. Amen. Lesi sizwe sahlangana nesizwe sakwa-Israyeli esasinqotshwe ngabezizwe nababengasayisebenzisi iTorah ekuthungeni. Kodwa sebene-Talmud, le nkolo yabe isibizwa nge-Talmudism. Emva kwesikhathi yashintsha le nkolo kwase kuthiwa i-Judaism, isuselwa esizweni samaJuda. Lama-Khazars akagcinanga ngokuthatha inkolo yesizwe esimnyama, kodwa bathatha nobuzwe baso. Basebethi yibo abangabantwana bakwa-Israyeli. Njengoba namanje amaJuda asonjalo, athi ibona abantwana bakwa-Israyeli, ibona abantwana bakaJakobe. Lokho kwazijabulisa izizwe zomhlophe, ngoba kwakuzinika ithemba lokuqeda isizwe nenkolo ka-Israyeli. AmaHebheru ayeziqhenya kakhulu ngayo, ngokuthi AmaHebheru egcine sekuthiwa abelungu, base bazibonke abelungu ukuthi they are safe. LamaHebheru amnyama ngeke ephinde azi ukuthi u-Israyeli ukhokho wakhe. Kwase kuba inkolo yama-Ashkenazi, sekucishwa ukuthi inkolo yethu. Sabe sesifezekile-ke isiprofeto esikumahubo 83 verse 85 sokwenza inzalo ka-Israyeli ingazazi ukuthi yiyo engamaHebheru. Kodwa uYeshua wayewaphike engakabi bikho lamaJuda, naye ewaphika ngesiprofeto. Okuseqinisweni ngokomlando akaze abe khona amaJuda amhlophe, ngokomlando akaze abe khona. Encwadini yeSambulo 2 verse 9 uYeshua uthi, ngiyakwazi ukuhlupheka kwakho nobumpofu bakho, kodwa ube ucebile. Nenhlamba yalabo abathi bangamaJuda bengesiwe, kodwa beyisinagogu sikaSathane. It's very clear kwiSambulo. But up to now asikaze sitshele ukuthi ibaphi laba bantu abathi bangamaJuda bengesiwe amaJuda. Bakhona ama-Ashkenazi Jews lana bulala abantu, kodwa uNkulunkulu usebabhubhisa ngomlilo. Lapho sesinobufakazi ngisho be-DNA ukuthi bangabantu abamnyama amaHebheru. Ngakho-ke ngabe asekho isidingo sokuthi siphikisane ngento esinobufakazi ngisho besayensi ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama. Ngisho uphika ingane, uma kuthatha DNA test ifike ithi ingane ngeyakho, awukwazi kuma ngentamo uyiphike. Akudingi ukuthi kubuye kuyo enkantolo, ngoba i-DNA is-scientific. Kodwa abantu abamnyama bayakufika lokho uma sekuza kumaHebheru. Okukhulu kakhulu ukuthi le DNA yenziwa ngabamhlophe ababephika ukuthi amaHebheru abantu abamhlophe ababephika ukuthi amaHebheru abantu abamnyama baze baya kwi-DNA test. Yafika i-DNA test yathi no, ngabantu abamnyama amaHebheru. Lapha e-Afrika ngaphandle kobufakazi bamalemba
kunezizwe eziningi e-Ethiopia, eGhana naseNigeria nakwamanye amazwe ezaziwa njengenzalo yamaHebheru. Ngangezwa enye indoda eGhana ikhuluma wonke umlando ukuthi bayishiya kanjani i-Israyeli bengaHebheru baze bafika eGhana. Kodwa namanje sekhona umuntu uthi hayi abantu abamnyama baba amaHebheru kanjani. Manje umuntu osaphika amaHebheru ukuthi amaHebheru ngabantu abamnyama usuke uchitha isikhathi uma uthi uphikisana naye. Kodwa okukhulu kakhulu kithi akukho kuphela ukuthi siyinzalo ka-Israyeli, kodwa ukuthi siyisizwe esikhethwe nguJehova ukuthi isizwe ukuthi siyisizwe sakhe. Ilokho thina okukhulu kakhulu okwenza ukuthi siyilandele inkolo yamaHebheru, ngoba inkolo yamaHebheru uJehova wathi siyisizwe sakhe. Kodwa onke amakholwa angafuni ukuphila ngaphansi komthetho kaJehova nabenkolo yomdabu asebenabanye onkulunkulu nohlobo lwabantu olulwela ukuthi inkolo iphele abaphatheki kahle uma bethola ukuthi ngokwemvelo sinkolo abaphatheki kahle. Very strange. KunamaKristu angaphatheki kahle ukuthi sinkolo kaJehova. KunamaNazaretha angaphatheki kahle ukuthi siyinkolo kaJehova ngoba befuna ukwani ukuchitha umthetho kaJehova. Kunabantu bomdabu abangaphatheki kahle uma sithi siyinkolo kaJehova ngoba babona ukuthi sizosuka kulamasiko abo bese silandela amasiko kaJehova. Bona abanendaba ukuthi le nto ikwenziwa kangakanani, kodwa baphatha kabi ukuthi asingasuke emasikweni ethu. Ngaphambi kwamasiko osekuthiwa ngawo umdabu, abantwana bakwa-Israyeli okuyithi sasibuswa ngumthetho kaJehova. So it becomes a proof ukuthi umthetho kaJehova ungaphambili kwamasiko ethu. Ngoba uyawuthola ngisho encwadini ko-Exodus lapho uJehova ebala lezi zinto abomdabu abayikholwa ukuthi asingayilandeli. Ningasingayilandeli izangoma, ningazilandeli lokhu. Okusho ukuthi leyo nto hayi ukuthi uyaqala manje, kodwa yayingeyabezizwe. Kodwa ngokuhlubuka uJehova sawulahla umthetho wakhe, sase sizakhela amasiko esasihamba siwaqoqa ngokonkulunkulu esesibakhonza abanjengomkhubulwane, njengoba namanje emsika ngizwa kuthiwa sebekhonza inyoka yamanzi. Le nyoka esikhonzwa ingomunye uNkulunkulu. Kodwa okudabukisayo ukuthi baqala ukukhonza abanye onkulunkulu ngezinsuku zokugcina. Isihluko sozihluka inkosi yesizwe.